Verse number 3. Yes. Makabongwe uNkulunkulu. Makabongwe uNkulunkulu ya. Uyise wenkosi yethu Jesu Kristu. Uyise wenkosi yethu Jesu Kristu. Bazalwane, ngithanda nje isibingelelo sikaMpostoli Paul. Mevula amazwi ebingelela, akathi aqale ngeyinkinga zabantu ezikhona emhlabeni. Akaqali nangeyiqalekiso eyibamba abantu emhlabeni. Mevula umlomo ebingelela, uthi makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi ethu Jesu Kristu. Emalende angazi babungwane njengoba size lapha nje sizoshumayela ukuthi labantu esibashumayezayo babhekene nani. Mhlawumbe omunye uvuke namhlanje engazi ukuthi uzolala endleni, mhlawumbe simemeza nje omunye ulala embhedeni uyagula, mhlawumbe omunye nje uqhathanisa i-stress ngoba akasebenzi uyafesa uthola rejection kuphela, kodwa makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu Jesu Kristu ngoba osibusisile ezulwini kuKristu. Lento ethi usibusisile isho ukuthi kwenzeka ngaphambili kwapheleliswa, kodwa kwangapheleliswa kwasekuyama. It's a blessing that came in the past, kodwa isibusiso esamphumela esabonakala kwamanje. Lento ithi lesibusiso esivela kuNkulunkulu asinayo expiration date. Akazi noma bengakhuluma namalende namhlanje ukuthi kunesibusiso bafowethu esivela kuNkulunkulu esingenayo expiration date. Bafowethu, umuthi uyaphupha, umsamo uyavaleka, isiphandla siyaguga, nenkukhu nayo iyaphelelwa isikhathi, kodwa isibusiso sikaJehova asiphelelwa isikhathi, asinayo expiration date. Makabongwe uNkulunkulu uyise wenkosi yethu uJesu osibusisile. Lesi sibusiso lesi sake safikela u-Abraham. Elithi iBhayibheli wasena 100 years. Unkosikazi wakhe uSara isalukwazi umxhiliba ngolimi lwasemgwaqeni. Isibeletho sikaSara sesexpayile. Kwasho ukuthi u-Abraham ubusisiwe. Kwafika uNkulunkulu nezwi lesibusiso wathi by this time next year your wife Sarah will have a son. Ingane yahlala esibelethweni esigugile la kungenzeki khona ukuthi kusangahlala umntwana, kodwa umntwana wahlala. Nesibusiso bafowethu sinamandla okufika la sekuthiwe khona la ngeke kusenzeka, la ngeke kusalunga, la ngeke kusaya phambili, kodwa isibusiso sikaNkulunkulu sigqabula izibopho, senza izinto ey'ngenzeki kubantu bese kuye ziyenzeka. Safika lesibusiso kuJakobe ebalekile, ebalekela umfowabo uEsawu. Masifika sathi hayi Jakobe, awusezubaleka manje, kodwa ngizokushintsha igama. Awusawuthiwa uJakobe umkhohlisi, kodwa sekuzothiwa ngu-Israyeli onqobayo. Ngabo bamazwi lesibusiso bafowethu senza umuntu abehluleka abe ngumnqobi. Bakuhlela isibusiso sikaNkulunkulu phezu kwekhanda lakho, akukho kwahlulayo ngoba isibusiso sikaNkulunkulu siyanqoba.